Ithuba lokuthi sizokhuluma nawe. Iyini inkabi? Ukhuluma ngami, ngikhuluma ngenkabi. Umuntu odubula engamsukelile umuntu. Ngisuke ngiphunywe Eshe. wuwe Howza. ukuthi usuxakekile kakhulu. Iyona inkabe nelunge lasibayeni, ngeke ngiphume. Lokhu ngikwenza ngomunwe, ngiciphaza inhlamvu, ngithume ha impilo, ngikuphuce nempande, ngihlafune ke ngikhuma. Feel immortal, I'm still human. Ha, cima isibani, ikhanda lendoda inani. Ngithema ngifika nevolovolo, umnumzana axega idolo, nembezwa washisa ugologolo. Noma ngacela uxolo, bamshiye banda ngasesitolo. They went and fetch a spirit ke ngehlahla ke izolo, bamshiye nempopo esiphongo, uguqe kobanjayo ha okwelamathongo. Sahlinza bosobhinyongo, samfihla endlini yokugcina, sibuya sageza ngomswane. Ngisho ubulongo ha, ngisho ubulongo. Iyona inkabe nelunde lasibayeni, ngeke ngiphume. Lokhu ngikwenza ngomunwe, ngiciphaza inhlamvu, ngithume ha impilo, ngikuphuce nempande, ngihlafune ke ngikhuma. Feel immortal, I'm still human, still human. Iyona.